uma sizingane omunye umntwana esemukile noma esedliwe ingwenya emfuleni asazi ukuchaza sithini masibuye ekhaya sithe kodwa siphathe asize nabantu abadala ukuyibona ngoba abangakwazi ukukhuluma kube nesibindi sokuchaza ngoba thina sibafishane obaba Gabisa abalungu ePhalamende ubaba uMaphisa kanye namasholo abafowethu ayanda dance bona bazokwazi ukukhuluma ngoba bakuphiwe futhi lokho futhi baphethe abantu ababakade thina bese ubhukuda umfowethu sele zibi sazi sithi singane nathi. Yebo ke bafowethu ngiyanibingelela ngiyanamukela kuyona ichannel lana ke umthandeni ubechaza kahle kahle ke ukuthi njengoba sebefikile bona kahle kahle ke bephelezele ke kunjalo ke abantu ke abadala kodwa ke njengoba bese bumnyameni nje bonke bayathunukala njengoba nimbona naye ecweba inyembezi isizwe ke sonke ke samaskandi ke ngani zakwethu ke silimele kakhulu ngalo mfowethu ke noma ke ngizothi ngalaba fowethu abadlulile ke emhlabeni lana ke ngani zakwethu akukona ukuba weak akukona ke futhi ke ukukhomba ukuba inteke ngamanye amazwi ngiyoba ngibonile abanye abantu abaningi bethi ke le genge ke eshovingane ke ivamisile ke ukutetema njalo akukona ke ukutetema lokho ngoba ke kubhlungu ukubona wonke umuntu uyabona ke futhi ke ukuzila ke umuntu uzilelwa ngeindlela ke ezihlukahlukene you cannot judge umuntu you don't know futhi ke noma ke ngizothi awazi ukuthi ke ububanzi bobudlelwane balezi insizwa ke bebuka kanganani ke baningi abantu bebezwana naye uSicebi ke kanye nomfowethu lo odlulile ke emhlabeni uGupta kodwa ke lokhu akusho ngani zakwethu ukuthi ke uma umuntu ezwakalisa ke inhlungu zakhe sekumele lokho sibukele phansi njalo anyways bafethu ngiyafisa ukuthi ke nizwakalise imbono yenu la ku comment section ngezansi ningakhohlwa ukusubscribe danko.